Amen. Lesi isihlabelelo sabantwana. Uma sikhuluma ngabantwana lapha sikhuluma ngama-infants. La abekhuluma ngawo umkhokheli ukuthi kufanele ukuthi ebusiswe. Kodwa in actual fact nawo asiwakhiphi ngoba ukufundisa umuntu ngenkolo umqala esemncane kakhulu engakazi ukuthi wenzani. Ngijwayele ukusho ukuthi angazi ukuthi ngaqala nini ukuya esiguqweni ngoba ngathi ngaphaphama umama ehamba nami esiguqweni ngisemncane kakhulu ngingakakwazi ukuthi uma ngifika esiguqweni ngizothini. Ngalokho ke kungase kungabayilo iqiniso ukuthi sikhuluma ngama-teenagers kodwa sikhuluma ngabo bonke abantwana kusuka phansi. Lesi sihlabelelo sibalekile kithi sonke esingamaNazaretha ngoba sibeka umhlahlandlela bokuthi lenkolo yobuNazaretha imi kanjani. Lapha ubaba ilanga uthena mina ngingumntwana kodwa sengizwile ngaye uJehova yena osenzileyo ongubaba wabo abantwana bakhe. So lokho kuchaza ukuthi kulenkolo kaJehova, kulenkolo yamaNazaretha, into yokuqala uShembe osifundisa ngayo uJehova. Ukuthi uJehova ungubaba wethu, uJehova ungumenzi wethu, thina singabantwana bakhe. Leyo nto ibaleke kakhulu ngoba uma ungase uye emabandleni amaKristu noma enkolweni yobuKristu, inkolo yobuKristu ayikhulumi lutho ngoJehova. In fact uJehova akakho ngisho kwiTestament elisha. Kodwa umntwana wamaKristu uqala efundiswe ngoYeshua noma ngoJesu. Wabona basho ukuthi uYeshua bathi uJesu. Enkolweni yobuKristu umuntu uqala efundiswe ngoYeshua. Bese kukhulunywa ngobaba wethu osezulwini kodwa lo baba wethu osezulwini ongenalo igama. Enkolweni yobuKristu ubaba wethu osezulwini akanalo igama. Yini engabanalo igama? Ngoba uJehova wachithwa nomthetho wakhe wachithwa. Kodwa la enkolweni yobuNazaretha siqala ngokuthi sifundiswe ngomenzi wezulu nomhlaba ogama lakhe linguJehova. Kusho uShembe uthi mina ngingumntwana kodwa sengizwile ngaye uJehova yena osenzileyo ungubaba wabo bonke abantwana bakhe. Ungubaba wabo abantwana bonke. Into yokuqala le ufanele siyazi ukuthi as inkolo yobuNazaretha umuntu wokuqala esifundiswa ngaye uJehova. Amen. And umehluko phakathi kwebandla lamaNazaretha noma kwenkolo yamaNazaretha nenkolo yobuKristu ukuthi ungasifunda wonke ihlabelela kukho lapho uShembe ehlabelela khona ngaye. Kodwa uma uthatha ihlabelelo noma amahubo amaKristu uzothola ukuthi imajority yawo ihlabelela ngoJesu. Yonke into yabo ingoJesu.
noma yonke into yabo ingonkulunkulu omthathu emunye. Kodwa lenkolo yalapha ekuphakameni, lenkolo yamaNazaretha ingoJehova, ingomenzi wezulu nomhlaba. From the infancy, ingane kufanele ifundiswe ukuthi usuzwileni ngoJehova, ukuthi umuntu uNkulunkulu wasidala nguJehova. Ufundisiwe ukuthi ubaba wakho nguJehova. That is the teaching yokuNazaretha. Uma eqhubeka uShembe uthi ngiyakumthanda yena uJehova, ngiyakubathanda abazali bami, ngibenzele konke okuhle. So all the time uShembe uhambisa uJehova phambili. Ngiyakumthanda yena uJehova. So kuyinkolo yethu ukuthi sithande uJehova before sithande abazali bethu, before senzele abazali bethu okuhle, kodwa kufanele ukuthi siqale ngokuthanda uJehova. Uthi ke ngiyokubathanda nabazali bami, ngibenzele konke okuhle ngesikhathi zonke. This is the teaching yokuNazaretha. Ukuthi firstly fanele wazi ukuthi umdali wezulu nomhlaba uJehova. Wazi ukuthi ubaba wakho uJehova. Wazi ukuthi umuntu ofanele umthande uJehova before everything. Then thereafter bese kuza abazali bakho, ubenzele konke okuhle. Ile mfundiso leyo uShembe oyifundisa thina sonke, kodwa oqala ukuyifundisa abantwana bethu bonke. Bese ethi ke uShembe ngiyakuthandaza ngezinsuku zonke, khona ekseni nasekulaleni, ngimbonge uThixo ngenhliziyo yami. Ngiyakuthandaza. Ngike ngakhuluma kakhulu ngokuthi uma ungakakwazi ukuthandaza, ungakakwazi ukuthi uma uvuka uthi Nkosi ngiyabonga ukuthi ungigcinile ngalobusuku, ngicela ke Nkosi ukuba ungigcine nangalemini. Uma usulala uthi Nkosi ngiyabonga ukuthi ungigcinile ngalemini, ngigcine nangalobusuku. Noma ngabe ungazi ukuthi umthandazo ufanele uthini, kodwa kufanele ube nawo umthandazo othi Nkosi ngiyabonga ukuthi ungigcinile ngalobusuku, ngicela Nkosi ukuba ungigcine nangalemini, ungivikele nakuzo zonke izitha zami, nakubo konke okubo ngase ngehlele lemini, njengoba ukwenzile lokho kimi ebusuku. Uma usulala futhi uthi ngiyabonga Nkosi ukuthi ungigcinile lemini yonke, kwaze kwafika lesikhathi sengiyalala manje, ngenkathi ulala awubazi kuyibheka ulele, uthi Nkosi ngicela ukuthi ungibheke ngalemini, ngisizeke Nkosi ungiphe amandla, ngikhulume okuhle ngalo ulimi lwami, ngikuphathe okuhle nangesandla sami. That is very important. Ukuthi kuyo yonke into esiyenzayo ekukholweni kwethu kufanele sicele uNkulunkulu ukuthi esenze kuba konke esikukhulumayo sikhuluma ukuthandwa uNkulunkulu, siphathe ukuthandwa uNkulunkulu. Ngayikhuluma letha ngathi ngaso sonke isikhathi ubothi inhliziyo yami cabanga konke ozothi uma uNkulunkulu engifica ngicabanga
engadumali ngami. Nkosi, mlomo wami khuluma konke ozothi uNkulunkulu engifica ngikhuluma engadumali ngami. Mehlo ami buka konke ozothi uNkulunkulu engifica ngikubuka engadumali ngami. Zindlebe zami lalela konke ozothi uNkulunkulu engifica ngikulalele engadumali ngami. Zandla zami phatha konke ozothi uNkulunkulu engifica ngikuphethe engadumali ngami. Zinyawo zami hambela kuzo zonke indawo ozothi uNkulunkulu engifica kuzo angadumali ngami. Ngoba on the whole sona ngezitho zemzimba yethu. On the whole sona ngokucabanga, kukhona ukucabanga othi uNkulunkulu ekufica ukucabanga eJabe. Kukhona ukukhuluma ozothi uNkulunkulu ekufica ukukhuluma eJabe. Kukhona ukulalela, khona ezinye izinto ozothi uyilalela uNkulunkulu eJabe. Kukhona ezinye izinto ozothi uma uyibuka, ngisho ifilimu noma ziyithombe, uNkulunkulu eJabe. Kukhona into ozothi noma uyithinta uNkulunkulu eJabe. Kukhona into ozothi noma uhambela kuyo uNkulunkulu eJabe. Nomzimba wakho as a whole wazi ukuthi lo mzimba lona umzimba ongcwele, umzimba kaNkulunkulu. Ube nakho ukuthi mina ngiyinsizwa yomNazaretha. Angikwazi mina ukuthi ngihambe ngiyifaka kuyo yonke into. Ngisho ukweshela ukuthathe ngokuthi kuyinto ephansi kuwe. Mina ngiyinkosazana yomNazaretha. Mina ngikwazi ukuhambe ngima nabafana. Mina ngikwazi uhambe ngilala nabafana ngoba owami umzimba ungcwele. Ube nakho lokho, ilokho uShembe okhuluma ngakho, njoba ethi nezinyawo zami nezindlebe zami azisebenze okuthandwa nguwe. Ngijwayele ukukhuluma ukuthi zintathu izinto okufanele ukuthi usibheke ukuze ukukholwa kwakho kuphelele. Okokuqala ukuthandaza, okwesibili ukunikela, okwesithathu ukugcina umthetho kaNkulunkulu wonke. Ukunikela kubaluleke kakhulu. Ngifisa ukuthi ngifunde inkulumo kaBaba Ilanga page 26 yencwadi kaMnyama. Uthi ubaba likhulu kakhulu lelo lizwi elikhulunywa ilomfazi ethi ukuba uNkulunkulu ubethanda ukusibulala ubengeke awamukele umnikelo wethu. Ukhuluma babilana. Kungakho ngiye ngithi abantu abangavilaphi ukunikela, ngoba ukunikela kudlula konke okukhona ekukholweni. Ngoba kusuke kuyinto oyisebenzile ngegazi lakho nangesithukuthuku sakho. Uma ukubekile phambi kwaNkulunkulu wakwemukela, akukho umuntu ongakwephuca khona. Futhi njengoba nihlale nisho, baningi abantu asebafa. Abanye bafa uShembe engakabikho, abanye bafa uShembe sekhona. Kodwa abazange bayinaka le ndaba kaShembe. Abanye beze kini bathi sisizeni ngokusinikelela.
ngoba ngeke sikhululeke uma singanikelelwanga. Kade umkhokheli ekhuluma ngale ndaba yokunikelela abantu abangasekho ukuthi akusiyona into efika naleli bandla. Okwesibili khona umehluko omkhulu ekufanele niwazi phakathi kokunikela kwamanye amabandla nokunikela kwethu. Njengoba ngimi lapha njena uNkulunkulu uyazi, angaze ngisho nangelilodisa usuku ngithi nikelani. Oh, not one day. Nomkhokheli akakaze esho ukuthi nikelani. Kodwa kuyafike unkosazana ingilosi ithi tshelana abantu benikele kuze kusho ngisho inani lomnikelo ukuthi abanikele ngento engaka. Noma yini esiyenzayo lapha 100% asikaze siyenze sisobabili nomkhokheli. Asikaze sidecide ukuthi abantu abanikele, asikaze sidecide ukuthi abantu benikele ngomnikelo ongakanani. Kodwa kufika ingilosi, but le ngilosi futhi ayitholi lutho ngomnikelo, ayiwudli umnikelo. Kodwa into okufanele niyazi ukuthi umnikelo wethu uya kuJehova. Amen. Umnikelo wethu uya kuNkulunkulu. Ilowo mehluko wokuthi uma ifika ingilosi ithi nikelani ngomnikelo ongaka, lo mnikelo lowo usuke uya ngqo kuJehova. And ukuthi usuke uya ngqo kuJehova ubona umphumela wawo. Amen. Ungabovi lapha ukunikela ngenkathi usaphila. Ubokhuthalela kakhulu ngoba kuyinto eseduze noNkulunkulu kunezinto eziningi ongase uzenze. Akusho mina. Kusho babila. Uthi ningakuvila phela ukunikela. Kodwa ubaba ilanga wakwakhuluma kakhulu ngendaba yokuthi kuyenzeka ukuthi wena unikele kodwa uNkulunkulu engawemukeli umnikelo wakho. Engawemukeli uNkulunkulu umnikelo. Usunikelile. Baningi abantu abanikelayo kodwa uNkulunkulu engawemukeli umnikelo wakho. Uma uke wanikela before unikele wakhononda, lo mnikelo wakho awusamukelekile. Ngisho nganikela. Abantu bokuqala abanikela kwabo Abel noKenan noKayi. uAbel wanikela, uNkulunkulu wawemukela umnikelo wakhe ngoba wanikela ngothando. Kodwa uKayini wanikela ngokuthi nje kufanele ninikele, uNkulunkulu wangemukela umnikelo wakhe. So akusho ukuthi ukunikela abantu bekhononde bengafuni ukunikela akusiyona into eqala manje, yaqala kuNkulunkulu esakhuluma nabantu. Kwaba khona umuntu onikela ngothando, uNkulunkulu wayemukela umnikelo wakhe. Kwaba khona umuntu onganikeli, uNkulunkulu wawenqaba umnikelo wakhe. Wazi wagcina seyibulela umfowabo ngoba zimlungela izinto. Ngoba enikela wayesengena umona lo. Uthi uNkulunkulu zifune wena. Manje la kukhuluma uShembe ukuthi ungakuvila phela ukunikela. Ngoba ukunikela just like ukuthandaza yona nto ekwazi ukuthi ikuphumelelise ngoba ingeyakho, ingomphefumulo wakho. Uthi ubaba ilanga ngenkathi usaphila ubokukhuthalela kakhulu ngoba kuyinto eseduze noNkulunkulu, kunezinto eziningi ongase uzenze. Yabona kulikhuni ukuhlala nengilosi. Ngoba ingilosi ifana noNkulunkulu.
ingilosi uma ithi nikela uma ingilosi sithena tshela abantu ukuthi benikele angikwazi ukuthi hayi mhlawumbe bazokhononda or what inendaba ingilosi nalokho ayinendaba ingilosi mayithi abantu abanikele abangakufuni ukunikela abanganakeli kodwa unganikeli ngokuthi ubona abantu ngoba ngisho unganikela uthi unikela ngoba ubona abantu umnikelo wakho ngeke wemukelwe ukuthi umnikelo wakho ngeke webona uwamukelwa uzobona ngezenzo ukuthi lo mnikelo wami awemukeleki kanti wena onikela ukhononda baningi abantu abanikela bekhononda nalapha bakhona nalapha hayi ukuthi abekho abantu abanikela ngokhononda kodwa njoba ngisho ngithi mina angaze ngawucela angize ngawufuna umnikelo nje ngisho ukubiza nje lokho ungabakhona ngibiza ngoba kusho ingilosi yathi ufuna umnikelo njena abantu benze kanjena yonke leli bandla liphethwe uNkulunkulu 100%. Uma ithena ingilosi nothi mani qeda ukunikela nithandaze siqeda ukunikela sithandaze njengoba ngisho nje ngithi ekuseni ingilosi yathuma umkhokheli yathi tshela umelusi ukuthi ngithi mangabe enza inkonzo yabantwana uyohlabelela lesihlabelela yasihlabelela yona yasihlabelela ingilosi and akakho omunye umuntu emhlabeni oke ezwe ingilosi ihlabelela ileli bandla kuphela ingilosi ayifike ihlabelele kuyo ileli bandla kuphela uthi ubaba ilanga ngiye ngithi ke kulabo abanikelayo aboyilandela iminikelo yabo umuntu makanikele ngenhliziyo yakhe emhlophe ningawulahli ningawujukujeli umnikelo wenu ngoba kusuke kungumphefumulo wakho negazi lakho uma kungavumi ukunikela akukho cala ungagcini nje icala ngokunikela uma kungavumi ukuthi nikela unganikeli akukho cala la kodwa ungachithi icala ngokunikela ngoba uma uchitha icala noma unganikela ngekulungelwe lutho ngoba lo mnikelo wakho awemukelekile and uNkulunkulu reads your own heart kuleli bandla uma unikela akulona iphutha ukucela isibusiso uma semkhohlile uvumelekile kuleli bandla ukuthi ucela isibusiso kodwa ungasho ukuthi awunginikanga isibusiso cha ungakusho ngoba lapho siyangithethisa thani nje ngicela isibusiso ngiyakuzwa lokho ungasho ukuthi awunikanga isibusiso cha mawubona ukuthi sengikhohliwe thani ukuma akwenze njani ngicela isibusiso umuntu nomuntu onikelayo lapha kufanele sicela isibusiso umthetho noma ngabe wenzani lapha kuvumelekile ukuthi noma ngabe wenzani usicela isibusiso ngiyabona nje abanye abantu ngoba lokho ngibhizi kakhulu made besebenza lapha bese bevele behamba benganitshelani ungathi mawusebenza la ekhaya uthi mawuqeda ungasicela isibusiso ngiyophuma ngisho endlini ngisho ngibhizi ngiyophuma ngithi inkosi ibusise ngoba kuumthetho waleli bandla ukuthi ufanele ukuthi uma kade usebenza ngikunikeze isibusiso amen fanele nginikeze isibusiso manje ke ngiqonde ukuthi leli bandla ngelikaNkulunkulu 100% ngakho niyazi into
kaNkulunkulu ukuthi iphathwa kanjani. Niyazi ukuthi uNkulunkulu akakuncengile. Akakho umuntu oncengiwe lapha, uwena oncengile. Ingilosi ngeke ifike isincenga ngoba ingilosi isifundisile, ingilosi yasifundisa ithi uNkulunkulu uyancengwa. Uthi uma nisuke ninikela nisuke nincenga kuNkulunkulu. uNkulunkulu is not bound ukuthi eyamukele umnikelo wakho. uNkulunkulu is not bound ukuthi uma ucele into bese ekwenzela ngesikhathi esifunwa wuwe. No, isikhathi sakhe. Ithi ngilosi ngaso sonke isikhathi ninikele ngoba umnikelo ukucela. Ungasho uNkulunkulu ukuthi ngicela izolo. Yazi yathi ingilosi enye into kufanele niyibheke ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ninikela noma nithandaza nazi ukuthi izolo benenza izono. Uzofike namhlanje na unikele uthi usunikelile buye futhi wenze isono. Ithi ke ingilosi kubalekile ukuthi noma yini eniyenzayo uqala nivume izono zenu nezabazali benu. Nimzwile umkhokheli uthi 10 ekseni uze wafunda incwadi ukuthi kulaba bantu esicela ukuba bengene ezulwini ngoba okwethu ukucela kupractically. Kulaba bantu osicela ukuba bangene ezulwini abanye bafa bebulala abantu, bafa izandla zabo zinegazi. Leli gazi leli kufanele ukuthi kugezwe thina. Njoba nje ingilosi thina kufanele nithola amanzi nensipho. Nigezele laba bantu abalapha phambili abanegazi. Ngoba bazongena ezulwini bengageziwe. Yathi kunezinto eziningi ingilosi yasitshela yona singaze sizenze. Yathi ingilosi asibhabhatiselwe laba bantu asikakakwenzi lokho. Kwasuka kwangena iCovid-19. Kodwa kubusisene ecala ukuthi kufanele ukuthi sibhabhatisele laba bantu. Kufanele ukuthi njengoba singabhabhatisa sigezele laba bantu. Angazi nimzwile umkhokeli ethi ubaba ilanga kunendoda eNazaretha esejele. Wathi umkhokheli manje nalo muntu lona usejele. Wayesethi ubaba thatha ingane yakhe uyivalele endlini. Bese uthi phuma ushenganeni yakhe. Ngenkathi ethi phuma eshenganeni yakhe kwakuphuma lo wamuntu lapha nejele. Kodwa uthena ubaba ilanga thatha ingane yakhe uyivalele endlini uhluthulele. Bese utshela unini ukuthi akanikele ekhiphe bese uyanikela. Uma esenikele bese uvula endlini uyikhipha. Angazi noma nikuzwe kahle lokho. Uthi ngenkathi lengane eyikhipha lengane noyise lo oboshiwe wayephuma ejele. And this is what English is teaching us. Ukuthi noma ungazi ukuthi wena angaze ngimbulala umuntu, kodwa umndeni wakho ukhona kini wabulala umuntu. Okufanele ukuthi leli cala esezandleni zakho manje ngoba uyinzalo yakhe uligeze. Yasithi ngizonitholela amanzi nizigeze nina kodwa nibe ngigezela laba bantu. Eqaleni yayithena ngiyabona eqaleni yayithena kufanele sibhajatise. Ngiyabona sekuthatha isikhathi eside singabhajathiswa sibhajathisela laba bantu abangasekho. Yasithi ingilosi ke sekuzotholakala amanzi.
negeze ugezela laba abantu abangasekho. Manje ke ngikhuluma into enjalo ukuthi njengoba ngihlabelela lesihlabelelo ngihlabelelela laba bantwana nababafana ukuthi abathi bekhula bebe beyazi inkolo yabo bengasuki kuyo bethi bekhula bebe bekwazi ukuthandaza bethi bekhula bebe bekwazi ukuthi kuleli bandla asidli ingulube bethi bekhula bebe bazi ukuthi kuleli bandla asihlanganisi nezangoma bethi bekhula bebe bazi ukuthi kuleli bandla asiwahlabela amadlozi bekwazi lokho bekhula. Yonke into sibafundise besebancane njoba ningibona nje ngimi ngaqala ukuba ngiye esiguqweni ngimncane ngendlela ukuthi I can't even remember. Kodwa niyazi ukuthi ngikhumbula kanjani. Ngahamba nomama ngaye esiguqweni. Kanti manje sesiguqweni lapha ngicimezi. Wasekuqhamuka umnewethu umfundisi uyisekabonga ephethe inyoni ezishayile. Ngathi hawu mama nami ubhuti nenyoni. Ngavele ngagijima ngamshiya khona esiguqweni. Ngempela ngagijima ngamshiya esiguqweni ngithi nangu ubhuti nenyoni. Umama wabuye oqala washawa wathuka ngoba ngendlela engamemeza ngayo. Okwesibili wamangala ukuthi lo mntwana ngoba phela bengina esiguqweni uyibone kanjani lezi nyoni ngoba kwakusebusuku. Kwase kuyacaca ukuthi mina esiguqweni angicimezi ngiyayiqalazela. Which means ukuthi ngasiqala isiguqo ngingakazi lutho. Wake umama wathatha mhlambe 2 months or 3 months engasayi nami esiguqweni. Ethi wena uyangithi ngisesiguqweni ungethusa. Kodwa wabuye waya nami esiguqweni. Thina kwakuthi mangabe ushona ilanga siye esiguqweni isiguqo abanye abantu abasazi isiguqo uthini. Isiguqo indawo ebangaphandle komuzi lapha elifikeni niguqe khona ngithandaza. Bese kuthi futhi mase siyolala bese futhi siguqa sithandaza. Bese kuthi umama ebusuku ngo12 evuke ethandaza. Kuthi futhi ngo4 ekseni evuke eyesiguqweni. Hayi ukuthi ebusuku ngo12 wayethandaza endlini. Kodwa ngo4 uvuka uye esiguqweni noma ngabe kusebusika noma kunini imali ingakaphumi nje ilanga ngo4 umama usesiguqweni noma ngabe kumakhaza uzohamba esiguqweni futhi wayengakhathala mazi wayedaleke kanjani. Kwangekho usuku lapha wayengayikhona esiguqweni. So sakhuliswa ngokuphelelwa ngokukholwa. Wayejwayele umfundisi ukhumalo ukusho kanjena kimi ethi nina nachelelwa ngokukholwa naze nakhula nichelelwa ngokukholwa. Sachelelwa ngokukholwa. Thina sisevela bahleke sasihlala namantombazana amaningi. Sasingababaningi abafana kodwa sahlala namantombazana amaningi. Esingahlobene nawo. Kodwa sakhula sifundiswa ukuthi singadlali namantombazana. Sakhula sifundiswa lokho nje ukuthi ningadlali namantombazana. Kwasingena lokho ukuthi angifanele ukudlala namantombazana.
namantombazana akhula efundisa ukuthi ningadlali nabafana. So thina ekukhuleni kwethu asikaze sizenze lezi zinto ezikhulunywa ukuthi abantwana uma bekhula benzani, asiyazi ngoba sasingadlali namantombazana. Sasifundisiwe ukuthi singadlali namantombazana. Namantombazana efundisiwe ukuthi engadlali nabafana bebancane bekhula. Sasingatshelwa ukuthi nto abafana abadlali namantombazana, amantombazana akadlali nabafana. Sakhula sikwazi lokho. Sakhula sazi ukuthi asithuki. Sakhula nje uyabona ngaze ngajwayela inhlamba ngoba sengise lokuzeni, sengisenkantolo. Kodwa ngakababikho enkantolo ngangishawa uvalo kabi manje ngezwe umuntu ekhuluma inhlamba. Kodwa ngoba enkantolo into ofanele uyisho njengoba unjalo ngagcina inhlamba ngiyamukela noma ngayikhuluma. Kodwa nje ngingakanjalo ngangesaba kabi inhlamba. Ngangesaba noma angathi inhlamba umkhuba nje. Angakhulumi ngenhlamba, ngikhuluma ngomkhuba nje. Umkhuba nje ngakuyinto engiyesaba kabi. Ngoba sakhula sifundiswa lokho. Manje na ke lokhu ukuthi ngikhulume ngabantwana kubaleke kabi bazali ukuthi abantwana bethu bakwi critical position. Khona into njengoba singabazali nje eningayazi eyenzeka ezikoleni uma ngabe abantwana bakho ungabazi ubasondeza uzoyithola ukwenkulu inkinga. Ngoba namhlanje ezikoleni abantwana abancane, sukela abantwana abancane kunama gay nama lesbians and bayayifundiswa lento, baya-encourage ukuthi bebe yiyo. Wena ukho. Kodwa laba abantwana bayafundiswa ukuthi igayism ayinto engasho lutho, ilesbianism into engasho lutho. Is something manje which is being taught. Kula njengamanje na kune satanism othisha bangama satanist, and satanism manje is no longer a crime, and bayayifundiswa namhlanje na, to crown it all, abantwana bethu kakhulukazi besifazane baphelile bebulawa bedlwengulwa, and on top of that bayathengwa bethengise overseas beyoba ngama prostitutes. Sebethengiwe, they've got no choice. Uma kuqhamuka umuntu ingane yakho noma ino 15 years efike eyithatha ngemoto ehamba nayo efike eyidayisa, that is the end of her. That's the end of her. And leyo nto imbi ngaphezulu kokufa. I can rather prefer ukuthi ingane yami ife than ukuthi iyodayiswa ibe yiprostitute. Ubani ongeyiprefer leyo. But lezo zinto zenzeka every day. Bengizwa njena uMinister of Police ekhuluma ngokuthi mangaphosisa abantu besifazane this week noma this month ababulewe, there are over 10,000. Bebulawa bedlwengulwa kakhulukazi laba abancane. And sekune tendency manje ukuthi abantwana bedlwenguwe bese bebulawa. Can you imagine umntwana wakho ebulawa? Can you imagine umntwana wakho edlwengulwa ebulawa? And thina njengamakholwa senzani ngalokho? Senzani ngalokho? Ngake ngezwa
kwafika enye insizwa yafika kubaba inyanga yathi bayakhipha umnikelo athi baba ngizonikela ukuthi kwakunempi phakathi kwe-ANC ne-IP ngalezo khathi kunezimpi ezinkulu phakathi kwe-ANC ne-IP abantu bakwaZulu bebulalana kakhulu. Ithi-ke le nsizwa ngizonikela ukuthi le mpi ekhona phakathi kwe-ANC ne-IP iphele. Wathi baba sisuka lapha wathi beyiqalwe uwena wathi wena nikelela ukuthi le mpi ekhona phakathi kwe-ANC no-IP ingawuthinti umndeni wakho. Kusho baba inyanga yezulu wathi ilokho kufanele ukunilelela. Khona into abantu abangayazi lokho ukuthi sithandazele umhlaba yinto nje esiyenza to impress ukuthi we are concerned, but God is not concerned about it. Ukuthi sihlanganile saba amakholwa sathandaza i-concern yethu, kodwa God is not concerned about that. uNkulunkulu ubeke umthetho akakufuka uNkulunkulu entweni oyishilo. Sake sathi siyakhuluma nonkosazana sikhuluma nge-COVID-19 yathi kanti uNkulunkulu akanitshelanga ngani ukuthi kufanele ukuthi nenze njani ukuze niqede izifo. Yathanda kwakho washo uNkulunkulu niyakufunda naseBhayibhelini sekufanele ukuthi kwenzeke kanjani manje ngoba lokho othe uNkulunkulu ukugcinela nekugcinile senifuna ukuthi kwenzeke kanjani. uNkulunkulu does not compromise. Owakuqala into kufanele uyazi ukuthi isizwe sicelelwa umuntu ophethe isizwe ukuthi sisinde. Umuzi ucelelwa umuntu ophethe umuzi kuNkulunkulu ukuthi usinde. Leli bandla locelelwa yithina esiphethe leli bandla ukuthi lisinde. Amen. Yikho njena uShembe wathi uyabizwa Nkosi Solomon mntakadini izulu ngoba wayazi ukuthi ukukholwa kwengonyama kukusinda kwesizwe. Ngoba uma ingonyama iya kuNkulunkulu ingonyama iyakwazi ukuthi icelele isizwe, but mina ngeke ngicelele isizwe. Ngathandaza nje but umthandazo wami awukwazi ukuziwa isizwe. Ikhona uShembe wathi mayifika kwaZulu wafike washumayeza amakhosi ngoba kwakubalekile ukuthi ukuze isizwe siqonde kufanele kube inkosi ethandazayo. Ngijwayele ukukhuluma indaba yenkosi uSimakade. Inkosi uSimakade ngayizishumayela ukuthi ezweni lami kwakuba nezimpi ezilwayo ngaso sonke isikhathi ngingasathi ngizokwenza njalo. Uthi ngase ngibiza isizwe sami. Ngathi khona inyanga estrong engiyitholile. Manje asikhiphe otiki kuze ngiyithathe le mali siyo ngokhokhela lenyanga. Sase isizwe siyithatha yonke sayiqoqa imali sayinikeza inkosi uSimakade. Yayithatha le inkosi uSimakade le mali ewumnikelo kodwa isizwe singazi yaya kubaba ilanga. Yathi baba Nkosi isizwe sami siyalwa zonke insuku kanje kanjani sazi ngizokwenza njani. Manje ngiqoqela umnikelo esizweni. Ithi inkosi uSimakade ubaba ilanga wayithatha inkosi waya nayo egumbini. Wafika waguqa eduze kwayo. Wafika wakhuluma noNkulunkulu eduze kwayo inkosi izwa. Wathi Nkosi nangu
nansi inkosi yasemathunweni ikhuluma kanje nanku umnikelo wayo. Ithi inkosi kusukela ngalolo suku kwavele kwaphela ngaso leso sikhathi ilokhuza ukulwe esizweni sayo. Uthi amakhosi ngapha nangapha abanezimpi ngapha nangapha kodwa ezweni sami ayizange yaphinde yaba khona why? Because kwaya inkosi yesizwe yavela phambi kwaNkulunkulu yacelela isizwe sayo. Yabo. Akakho umfundisi nje ozocelela isizwe. Kufanele isizwe sicelelwe inkosi ngoba ngesayo. Inkosi nenkosi kufanele icelele isizwe sayo inkinga enayo. King kufanele icelele isizwe sakwaZulu. Namhlanje what is happening? AmaZulu abulalana, kunezimpi zembango, kunezimpi zamatekisi, uzwa kuthiwa hayi amaphoyisa akasebenzi kahle, what not kukhulunywe ngalokhu yana hayi uqhambe ama-psychologist angazi uthahlo bone ethi hayi kudalwa yilokhu yana. No, kudalwa ukuthi isizwe sakwaZulu sachitha igazi kwaze kwezelwa ezulwini. Wakubhala phansi ubaba mkhulu wathi amakhosi akethe odingana nosenza khona bazenza lukhuni inhliziyo zabo. uJehova waze wasijezisa kanje nalamhla sithwele izono zabo. Wakubhala phansi. Esekubhale phansi uNkulunkulu akakho umuntu oyinakayo lento ukuthi wathi ubaba mkhulu amakhosi akithi azenza lukhuni inhliziyo zabo. uJehova waze wabajezisa kanje namhla sithwele izono zabo. Uthi ubaba ilanga ngithole isimemo endlunkulu sokuthi ngimkhosini kaShaka. Wathula ubaba wayesethi enye into ungazi ukuthi abantu basemhlabeni uzobachaza ukuthi uthi ukuba kuyangami abantu bakwaZulu ngabe bayofuna ukuthi uShaka uNkulunkulu wambekaphi, ukuthi lapho khona uhleli kahle yini, kunokuba wenzele umkhosi umuntu ongazi noma ulahliwe useboshweni. Lento yenzayo akayifuni. But ma abantu batshela leyo nto abanendaba abantu noma ungabatshelana abanendaba abantu. Nathi ke kufanele uyifunele into yakho. Thina, and you must understand me very well. Ubaba mkhulu awuthi ngiyifundele lento. Uthi ubaba mkhulu ngezinsuku zonke zokuphila kwakho bomkhonza uJehova uNkulunkulu wakho uThixo wakho. Ngosuku lwenhlupheko umbize uyakubulalela uyakuza kusindise uma uyendlala ngesikhathi zonke inhliziyo yakho emkhondweni yezimemezelo zezwi lakhe. Uma ngiyayiphinda lento ngezinsuku zonke zokuphila kwakho ubomkhonza uJehova uNkulunkulu wakho uThixo wakho. Ngosuku lwenhlupheko umbize uyakubulalela uyakuza kusindise uma uyendlala ngesikhathi zonke inhliziyo yakho emkhondweni yezimemezelo zezwi lakhe. Lo verse 16 womthandazo wokulala sawufundiswa thina uNkosazana. Wathi uNkosazana yini enihluphile? Yini enihluphile? Ngoba uShembe
washo wathi uma ngabe niyendlala ngesikhathi zonke inhliziyo yenu emkhondweni yezimemezelo zezwi lakho kusho ukuthi uma ngabe niugcina umthetho wakhe kodwa manifikelwa ukuhlupheka bese nimmiza bese uyakulalela bese uyakwenzela lokho okucelayo kodwa on condition that uyawugcina umthetho wakhe and angeke leyo condition ukwazi ukuyisusa bekwazi ukuyisusa. And Tina, we have practically done that. Inglosi kwaba lukhuni kabi uma ifika ithi asigcine umthetho kaNkulunkulu. That was a hard thing. Yathi ningahlabi. Kade sihlaba. Kodwa ngasilungeni. Yathi singayisondezi uzangoma. Yathi ningakwenzi lokho, ningakwenzi. Alikho ibandla elistrict njengaleli ibandla. And we followed everything esifundiswa indlosi. Sithema sesifollowishile. Sakwejwayela. Kwase kufika ukufa. Kwafika iCovid-19. Yathi ingilosi celani kuNkulunkulu uphawu lo uNkulunkulu owalinikeza abantwana bakwaIsrael luceleni nani uzonikeza uNkulunkulu why because sihamba ngomthetho wakhe. Amen. Hamba mthetho nempela sacela ukuthi uNkulunkulu le-COVID-19 thina ingasithinti akhona umuntu phakathi kwaleli ibandla nabalapha noma bakwamanye amathempeli abake bahlaselwa iCovid-19. Ngisho ke into sonke sikwazi ukuyibona ziningabi izinto esiyinqobile kodwa sengisho nje into esibone sonke but konke lokho kwenziwe because ngaleli verse inglosi yasifundela lona yathi hambani ngezimemezelo hambani ngomkhondo wezimemezelo zezwi kaJehova gcinani umthetho kaJehova uma nigcina umthetho kaJehova kodwa uma ngabe nisekuhluphekeni senimbiza uNkulunkulu anilalele uyakuza anisindise kodwa uma niyendlala ngesikhathi zonke ilokudla inhliziyo yenu emkhondweni yezimemezelo zesinaki. That is a condition. Manje ke angeke ngiqamba amanga makuthiwa hayi namaNazaretha sabe siyothandaza sithandazele yonke into ngohamba nje kodwa hayi ngoba ngicabanga ukuthi ukhona into ezokwenzeka ngohamba nje nami ngokuthi ngibonakala ukuthi ngumfundisi omkhulu kodwa hayi ngoba ngicabanga ukuthi khona into ezokwenzeka ngeke kanti angiyayazi indaba kaNkulunkulu ngifundisile. Amen. Kodwa ngithena angazi ngiucele umnikelo futhi uyiqinisile nomkhokhela azogcina kodwa manje for the first time ngiyawucela umnikelo ukuthi ngoJulayi asikhiphe umnikelo ukucela kuNkulunkulu ukuthi abantwana bethu ebavikele kulokhu kudlengulwa abavikele kulokhu kubulawa abavikele kulokhu kuthengiswa abavikele legazing lespenism abavikele kulesatanism. Amen. Abantwana bethu because lezi zinto they are exposed to them not to us. But uma zenzeka izolimaza thina kuphela ngiyibuzile ngathi ngempela yonke into sekufanele ukuthi siyitshelwe ingilosi ayisekho nje into engasisuke kithi nathi sibone ukuthi lento kufanele siyenze and lento engikhuluma hayi ukuthi ngitshelwe ingilosi cha kusuka kimi ukuthi ngoJulayi
ngesikhiphe nje umnikelo ka-100 ukunikela nje ukuthi uNkulunkulu wasephakameni esivikelele lezi ngane zethu. Amen. Evikele kwi-gayism ne-lesbianism, evikele kwi-satanism, evikele kulama-killings enzekayo nama-rape, evikele kuleli lukuza lokhu kudayiswa kwey'ngane. Yazi ngapha eMbazwana nganoma zintathu niy'ngane ey'bulewe kwenziwa ngazo imithi. Enye ingane yomfana itholakala ingasenakhanda. But I am saying, and I'm saying, mhlawumbe nina nazi nikhola leyo, mina ngithi thina uma sinikelile ukuthi into ingenzeki ayenzeki. Ayenzeki. Uma kuke kwaba khona umuntu ozama ukudlevula lengane yethu, usukela ngalolu suka kuphela ubudoda bakhe. Amen. Phela ma kusho thina sithi akuphele kuyophela. Amen. Ngangatshelwa ngenye inkosikazi yathi yayizama ukudlevula indoda, kwavele kwaphela ubudoda bakhe, ithuka yabalekela nje ukuthi ayibone ubudoda bakhe ungasekho. Amen. Vele na ungabaleka. Ungabaleki, yabaleka. Manje ke kodwa kwami inkosikazi yayiqinile ekukhulwini. Nathi asiwucele lo mthandazo uNkulunkulu ukuthi lezi ngane zingilosi lezi. Amen. And abantwana bamantombazana bazi ukuthi bazingilosi. Kodwa bazingilosi. Khona ingane la esasinayo intombazana basekhulakhulile mhlawumbe bakuna 10-11 years. Ngeshwa abazali babo bahlubuka. Kodwa babe ku-25 esiwe sisitshela ukuthi hey kade kufika inkosazana lapha yafika sasina nawo sayibona siyinyamalele khona la ekhaya. Kodwa thina asikwazi ukuyibona ingilosi, kodwa lezo ngane zayibona zasina nayo. Ingilosi yonke into yeza namakhosazana. Kwathi kunesikhumbuzo sikababa inyanga yezulu ngizomkhokhela sembhalele sentshethu uyambona uhlalele nami ehleli namakhosazana akanamdala. Yena wayebonakala ngokukhazimula kwemvula. Kwisikhumbuzo sikababa inyanga yezulu. Eminye ngelinye ilanga seyisebuhleni wabona umkhokheli sebiza ngomunye umakoti ethi kukhona inkosazana elibizayo lapha iphume emgidini. Mayithi uthi yasondela umkhokheli ufica unkosazana uphume emgidini ebuhleni. Uvunule kodwa bese ngoba ingilosi ayivezi ingubo bese ivala ngengubo. Niyabona amakhosazana mayesavuna ukuthi afake ingubo esaphumule ingubo inansuka ende, yena ke yakhe ayinde iziyofika ezansi kodwa evunule ebuhleni. Yathi inkosazana yathi le nkosikazi umakoti, hey udadewenu lona. Wathi umkhokheli yebo, hey wazwa umhlela udadewenu. Aseyithulela nomkhokheli ukuthi hayi akuyena udadewethu ingilosi. Ingilosi akuyena. Kodwa all the time nangesikhathi simbona kukho ngesikhumbuzo sikababa inyanga yezulu wayehleli namakhosazana amadala. Nangesikhathi ephuma emgidini wayephuma emgidini wamakhosazana evunulwe njengenkosazana. Nangalesikhathi ela ekhaya ebona amashesha ngena la ekhaya esina naye wayesina namakhosazana.
So abantwana laba zingilosi, ingilosi ziba nabo. So abantwana laba bangamakhosazana bazi ukuthi bayinto enkulu ezulwini. And asikwazi ukuthi sevume ukuthi khona inkosazana engadlwengulwa umuntu. Cha. Siyabonga lokho. Amen. Ukuthi khona inkosazana umntwana wethu ongadlwengulwa lokhosi umuntu. Kodwa lokho kufanele sikwenze ngomnikelo, sicele uNkulunkulu seriously ukuthi kangenzeki. Sicelele hayi ukuthi laba bodwa bonke abantwana bemndeni yethu njengoba unkosazana washo ngendaba yeCovid-19. Ngoba ngisho ngabangekho lapha kodwa njena umntwana osekhala mali wonke abantu abalapha kithi abangamaNazaretha lapha. Kodwa ubuhlungu bokuthi uthole ingane yakho idlwengulwe, ingane yakho ibulewe, ingane yakho intshontshiwe. Do you imagine, have you ever imagined ukuthi kubuhlungu kangakanani ukuntshontshwa kwengane? Kangakanani intshontsho ingaphindi ibuye? And these things afanele ukuthi zenzeke kithi sinoNkulunkulu ngoba uthena usheme uNkulunkulu onamandla wonke iswabo bonke abamkhonzayo. Siyamkhonza thina uNkulunkulu. Amen. And njengoba simkhonza ehluphekeni kwethu uNkulunkulu sothi masimbiza esilalele eyichithe zonke inhlupheko zethu. Unkosazana ekseni kodwa kulo leli sonto njobe shilo umkhokheli wafika nokuthi wathakathi umkhokhela kamtshela kanjena ukuthi uma ngabe kufanele ukuthi ngibusisa abantwana kube nenkonzo uNkulunkulu ubusisa abantwana hayi inkonzo uNkulunkulu ubusisa abantwana. Wayesithi kuleyo nkonzo sohlabelela lesihlabelelo samaKristu wasihlabelela yena unkosazana. Ngithena ke ekseni lesihlabelelo sesizoba ingxenye yehlabelelo zamaNazaretha. Amen. Ngoba asinaso isihlabelelo esiqondene nokubusisa abantwana. Uma ingilosi sifika nalesihlabelelo yasihlabelela yasho futhi ukuthi uma ngabe kubusiswa amakhosazana amantwana kuhlatshelele sona sikufanele ukuthi leso sihlabelelo as part of ibandla lamaNazaretha. Aqali ke ngaso ziningi ihlabelelo babamkhulu wayihlabelela ezinye ziselokuzweni. Ngike ngezwa omunye ebhalile ukuthi nobaba ilanga khona ihlabelelo samaKristu wasihlabelela esontweni. Kodwa ke mina ngiyamazi babamkhulu bengaze umuzi babila kodwa lona wathi sikhona nalesi ihlabelelo Bon, nikeze Tabelela ke ma. Oh, uza lapha la Mbuleleni. Sithi nje. Ofisa mama,
ukhokhela ukuthi usemtheni ekuseni utheni ngilosi ayisakhulumi ngendaba kaJesu ikhuluma ngendaba kaYeshua. Niyabona ukuthi asibhedile. Amen. Ingilosi ayikhulumi ngoJesu ikhuluma ngoYeshua. Yayiqala kancane nje lento isize yalunga. Godwa, as far as Yeshua is concerned, nathi nalawo maKristu alandela inkolo kaJehova sikanye nawo. Kodwa abakhuluma abashiya uJehova ngemuva bese behambisa uJesu phambili asibazi. Inkosi kusezwe izwi layo. Amen.